Sanibonani guys, igama unqabeleni wethela mazibela eIthonga ngomhla ka-5 September. Guys, namhlanje bekusukekela ukuthi kufihlwe uNkosinathi, kanti-ke umndeni wakoMagwaza ufikile ngobuningi bawo uzoduduza phela umndeni wakoDladla. Umakhelwane bonke nabo bebegcwele khona, kudabukise nje kubuhlungu. Kodwa-ke kuthe nje sebeqedile kokucula lo mhlabelelo phela uthi ukholo lwami ngonyuka nalo, ukholo lwami ngonyuka nalo, ngilubambe ngesandla ngiyongena nalo ekhaya ezulwini. Hhayi-ke guys, bamnikeza-ke ubaba uDladla ithuba lokuthi ake abeke amabili amathathu ngendodana yakhe. Uqale nje kahle, washo ukuthi indodana yakhe ibikade ithobekile, ibikade inenhliziyo enhle, bingafanele neze ukuthi ihambe ngesihluku esingaka, izibulawe ngesibhamu. Impela nje ibingakaze nayo ibe umuntu wodlame, hhayi bengayifanele-ke lokho. Hhayi bonke-ke abantu badabuka. Akakugcinanga-ke lapho uDladla umane nje washo ukuthi kodwa abantu abenze konke lokhu yilabaya, ekhomba-ke oMagwaza. Eyi, oMagwaza-ke bamane babheka phansi bashalaza, bebona phela ukuthi nakhu bezohlambalazeka endaweni ebucayi kanje yokufihla umuntu. Hhayi, uqhubekile-ke uDladla wathi yabona laba abantu babokukhohlakala kumele bafe bonke. Esho njalo nje guys, bonke bayamuzwa, ngisho nomphakathi wonke uyamuzwa ukuthi eyi bo, nangu ubaba ethi abantu mababulawe nabo ngendlela efanayo njengoNkosinathi. Hhayi, ubonile-ke ubanele ukuthi yabo uma kunje akamane nje athathe umndeni wakhe bahambe lapho emagcekeni akoDladla, ngoba phela nakhu ngisho noMbali manje akasazi enzenjani, usemane uyakhala straight. Uyabona ukuthi umyeni wakhe usanele phela usemane nje uyagxoshiswa okwenja ngosuku lokufihla kamfowabo. Hey bo, akugcini-ke lapho guys, uhambile kuletha okuhle nomfowabo-ke bayozama ukumkhuza phela uDladla, kodwa uDladla bekade sesho badla baqede nya abantu bakoMagwaza, esho ukuthi kunjenjenje namhlanje kungenxa yabo. Hambile-ke uSanele wayovalelisa-ke kuMbali, kubonakala nje ukuthi uyasaba ngisho ukuvalelisa, ulokhu ebheke emuva ukuthi akaqhamuki yini uDladla ngemuva amklinye noma amshaye. Heyi, baphuma ngesamagundane-ke abantu bakoMagwaza. Bathe sebefikile-ke endlini-ke, hhayi, baqhubeka bagcizelela ngokuphoxeka abakuphoxekile emngcwabeni kaNkosinathi. Hhayi, kodwa-ke uMakhomalo ushilo ukuthi ehlisani umoya, konke lokho bakwenza ngoba nakho besathukuthele futhi besagcwele umunyu nokukhathazeka kwenhliziyo. Abantu bakoDladla basazosixolela, thina nje asibonge ngoba sikwazile ukuhamba sayobasaphotha. Hhayi-ke guys, emva kwalapho-ke uMbali umane wakhetha kona ukuthi eze phela kuyena-ke uSanele ezokhuluma naye. Eyi, umane nje uSanele washo ukuthi Mbali uyaxolisa kakhulu ngalokho okwenzakalile emfihlweni. Wathi cha, mina ngikuzile la kuthanda ukuhluka. Uyazi, ngiyabona nje ukuthi le nto yethu ayizukwazi ukuqhubeka kahle. Ubaba uthukuthele, kanti-ke nami angikho esimweni esihle. Ewabuza-ke uSanele aka uBanele ukuthi uqonde ukuthini ngalokho. Washo ukuthi uma ngibuka wena, yazi ngimane ngibone nje uNkosinathi, yingakho nje ngibona kungcono ukuthi nje mina nawe sithi ukuhlenxa nje siqhelelane. Hayi bo guys, manje-ke angazi yini eyenza ukuthi mebuka uSanele abone uNkosinathi uMbali, noma mhlawumpe usesaba ukuthi ubaba wakhe vele uyena lo oshilo ukuthi akangaqhubeki athandane nalo mfana. Mhlawumpe uzama ukuthola indlela yokuthi ubaba wakhe amxolele ngokuthi ale uSanele. Guys, uMbali, heyi, ungiphoxile-ke kulokhu ngoba phela mina bengazi ukuthi yena benoSanele uthando lwabo luqinile lomelele. Manje usevuma nje ukuthi ubaba wakhe ngokuthukuthela kwakhe asale nje selahle ithawula kanjalo nje emshadweni wakhe. Ayi, kusho ukuthi-ke uzoma nawine kanjalo-ke guys, uzama. Akudingi nanokuthi aze alwe kakhulu uNtombo ngoba nakho uMbali usemane nje wakhetha ukuthi ayiyeke impi engakaqali ngisho nanokubeka nje isibhakela esisodwa. Wamane nje wa-give up girl, but anyway, wadla-ke uzama. Guys, akupheli-ke lapho, yena kanye-ke lo Zama lo uke wahlala phansi-ke noMam Faith, bathi ukungqaphuza izindaba zokuthi uNtanzi ngampela ngampela kwenzakalani ngayo.
Ushilo-ke ukuthi eyi namhlanje nami ngabe kufihle yami indodana njengoba nje kufihlwa indodana yalaphaya koDladla, kusho uMamFethu. Wathi ya Ngiqinisile, mhlampe ubaba bezombulala nje uphinde njengoba abaleka nami ngaleya nkathi, kusho uZama. Wase washo-ke uMamFethu ukuthi ubaba wakho akakuzondi Zama. Wathi hheyi uyangizonda loya muntu, nakhu nje ungidayisile mina wanikela ngami laphaya kuGadla. Wathi konke lokho nje akakwenzanga ngoba nakhe ekuzonda, wakwenza ngoba kwakumele asithathe leso sinqumo sasinzima futhi wayenzela wena nginesiqiniseko wayefuna ukusiza wena. Wathi hheyi ma, sicela nje ngomkhulumele nje lo muntu. Eyi wazama ukuvula amehlo akhe uMamFethu uZama, wathi lalela la, kanti uthando yini vele, yini uthando? Yabo awuthi ukuhlehlele kancane emumva weZama. Uyazi ubaba wakho ukuthi wayekushintsha enabukweni wena usamncane. Uyazi ukuthi wenza konke okusemandleni akhe ukuthi afihle ihlazo lokuthi awunayo mama. Wakugada, wakukhulisa, wakunika konke onakho. Uyazi ukuthi kunzima kanjani ukuthi umuntu amane nje akhohlwe uthando olunjalo. Ubaba wakho uyakuthanda Zama. Ukuthi nje okwamanje wena nje ufihle inkungu yalento ayenzile. Sonke singabantu siyawenza amaphutha. Ungalilinga kodwa ungabazi uthando likayihlo. Hhayi ngampela-ke uZama umane wabona ukuthi naye ayi cha, singathi unehaba. Wahamba-ke waya kuNtanzi, wamtshela ukuthi hey baba, angizile ukuzokutshela ukuthi ngiyakuxolela kodwa ngithi nje ngizozama ukukuxolela. Ngiyazi ukuthi sonke singabantu siyawenza amaphutha, mhlawumpe-ke nawe elakho leli. Okay-ke baba-ke angikuxoleli kodwa ngizozama. Waqeda wahamba. Yazi lawo mazwi ewodwa kuNtanzi bengathi kukhishwe imbokodo yetshe enhlizweni yakhe. Wayizwa inhliziyo yakhe ilula, kwaphela konke lokusinda lokhu akade inakho. Guys, waze wamsiza-ke uMamFethu, wazama ukuthi ampholisele uZama-ke. uNtanzi naye usezoqala-ke manje abe umuntu ebantwini ngoba bengathi yeyi unembobo guys ngaphakathi emoyeni wakhe, njengoba nje uZama bekade engafuni ngisho ukumbheka sonke lesi sikhathi. Guys, akupheli-ke lapho. Kuke kwafika-ke uGumede laphaya koMagwaza ezokhipha imfihlo enkulu, etshele uMakhumalo ukuthi kahle kahle lo muntu obhizi egcekeni ufuqa ukudla ekhishini ahambe eyolala ekamereni likaSanele akusiyena uSanele. Hhayi-ke umane wadideka uMakhumalo, wathi uqonda ukuthini? Wathi ngizama ukukutshela ukuthi lo muntu la ekhaya ombonayo wena olokuthi uSanele akuyena. Wathi hhayi bo, wathi pho ubani-ke mekuthi akuyena uSanele? Wathi hhayi uBanele. Wathi nje hhayi ngangikhona phela mina, uGadla ehlaba inhlamvu lapha esifubeni kuSanele akukwazi ukuthi ngabe uyaphila umqemane emva kwaloya kuyakudutshulwa. Okusho khona ukuthi-ke lo muntu akusisi yena uSanele, uBanele. Hhayi bo guys, umshiye edideke kanjalo-ke guys uMakhumalo. Asazi-ke ukuthi-ke ngomsombuluko uyozala Nkomoni uyothini le ndaba le. Yena-ke uBanele ukuthi ngesikhathini ebhizi evakashele umfowabo ngale, umama nje umane wathola ivizitha eloGumede lamtshela zonke iy'ndaba. Lapho umtshelile uGumede ukuthi angayithi ivule indaba. uGumede nenkani wahamba-ke wayisho-ke, kusho kona ukuthi naye khona okusina kumjeqeza. uBanele akadlali ney'ngane, kungase kwenzeke nje acasuke ukuthi le mfihlo yakhe isingaphandle ayobhodlela kuyena uGumede. But anyway, sesiyobona-ke ngokulandelayo ukuthi uzala Nkomoni. Aphela lapho-ke guys amazwibela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqabeleni Wetsela amazwibela eIthonga ngomhla ka-5 September. Guys, namhlanje bekusukekela ukuthi kufihlwe uNkosinathi, kanti-ke umndeni wakoMagwaza ufikile ngobuningi bawo uzoduduza phela umndeni wakoDladla. Umakhelwane bonke nabo